Sanibonani uMsimenzi Sitolo. Ngizokhuluma olunye udaba engilibhalelwe ngenye insizwa yaseThekwini eNewlands. Kunendawo kuthiwa iseNewlands lapha eThekwini. Khona eNewland West neNewland East. Ise-Newland West le ndoda. So insizwa nje eniyaziyo nani engathi mangilisha igama layo nithola ukuthi niyayazi, kodwa ngeke ngilisho, ngeke ngisisho isibongo sami. So le nsizwa ithi ngesonto nje leli sisuka kulona ibivakashelwe intombi yakho, futhi yalanda intombi yayo lapha kwaMashu ekwaMashu lokushini. Iyasilandela kakhulu lensizwa la kule channel yethu. Ilande ngilibhalile futhi lo daba lapha ku Facebook page yethu iMsimenzi Sitolo Media SA ku Facebook page. Ithi lensizwa ngesonto ilande intombi yayo nje thandana nayo. Ilanda ilethe endlini. Ilanda ngolesihlanu. Izohlala umgqibelo, ihlala isonto bese ihamba ngomsombuluko ngoba lensizwa ngomsombuluko ekusenyoni kuze emsebenzini. Ithi ke lensizwa kuthe yayilanda ke intombi yayo ezana endlini. Bahlala kusho ukuthi bahlala lwesihlanu umgqibelo. Kwase kuthi ngesonto banonyaka laba bethandana. Kwase kuthi ngesonto nje ntambama ngesonto beyihlalele nje bobabili ntambama late around 6-7. Kwase kungena icall entombini yayo. Uma ichaza lensizwa umilande intombi yayo lapha ekhaya kubo kwaMashu, umama wentombi usukazi ukuthi intombazane le ikuyena ngoba lo mfo uyakhona ukuxhumana nomama nomkhwekazi wakhe. Uyakhona ukuxhumana nomkhwekazi wakhe lo mfo. Umkhwekazi ke umama ozala intombi yakho. Umkhwekazi umama ozala intombi yakho. Ngichazela ke labo basemlazi nabaseSoweto ngiyazi uma ukhuluma umkhwekazi abazi ukuthi sikhuluma umkhwekazi umama nabase Eastern Cape, ngiyazi bambiza ngenye indlela. Umkhwekazi umama thina sithi umama ozala intombi yakho. Yona intombi besithi umama wami njengendoda umama ezala. So ke uma lensizwa izolanda intombi yakwaMashu, umama wentombi usukazi uyazi ngoba nayo lensizwa iyakhuluma nomama wentombi. Ngifuna njalo nibuke into eyenziwa abantu besifazane eyenza ukuthi insizwa lezi engakayibuki le channel zithi mayithola ama-shenanigans wabo bese ziyababulala bese ziyaboshwa. Ngifuna nje ubheke ngoba ezinye izinto enye experience esengiyitholile ngokulalela nje indaba zabantu ngokubhala indaba zabantu abasuke benama challenges kuma relationships, abanye basuke experience esengiyitholile ileyo ukuthi umuntu wesifazane uma kukhona into ayenzayo wrong uma ejola izimpawu isuke zikhona ukuthi usuke ungayiboni wena umuntu ngoba akulula ukuthi uyibone, not unless uzolalela izinkulumo esikhulumayo ngoba izokunika izimpawu zomuntu wesifazane osejola. Ithi lensizwa ke mayolanda lo muntu wayo usukazi umama wentombi, umama wayo intombi ukuthi hayi usibani manje obengekho la ekhaya useNewland endodeni yakhe. Ithi ke lensizwa kutheke ngesonto behlezi nje endlini embedeni behlezi nayo lentombi. Angithi uyazi umuntu wesifazane uma uthandana naye uyaxoxa phela nocingo la ku WhatsApp, waxoxa ngeke kulokhu mnaka ukuthi uxoxa nobani nani. Thina abanye bethu umuntu wesifazane noma ngakuvashela ukuthi uxoxa nobani ku WhatsApp wenzani asinandaba ngoba uyoze uthola indaba beyingakudingi. So nje asinaka noma ngena icall ekhuluma nefoni asinaki thina abanye. Ithi ke lensizwa kuthenga esonto behlezi kwase ngena ucingo kungena ucingo kufonelwa intombi yakhe le yahle ina endlini.
embhedeni, bahlezi embhedeni. Lo befona uthi hawu sisimpilo yazi kunjani, hayi ngiyaphila, yazi la umama wakho usevuka ukugula, manje sizama indlela ukuthi simphuthumise esibhedlela ngoba indlela okumvuke ngayo ayi ngazi ukuthi inzima ayifani nakwezinye izikhathi. Ayi avele lona athi yoy kulungile, avela avala ucingo, ebese tshela le ndoda ke le yakhe le uthi shuthi uyitshela manje, useyitshela ngokutatazela. Vele phela wonke umuntu usezotatazela la. Usethi ke yazi ucingo loluthi umama usevuka ukugula and bazama ukumusa esibhedlela manje. Ayi besuke ke betatazele ke nendoda, ithi indoda nayo itatazele, hawu yini uvuka ukugula, hayi iyazi vele indoda ukuthi khona ukugula okuke kumphathe umama wentombi. Betatazele ukuthi le ndoda ayivele imthathe lo wesifazane, begijime beyongena emotweni, behle phansi beyongena emotweni kuma parking, beshaya imoto ke manje babheke kwaMashu, bazofike bethathe umama wentombi bemphuthumisa esibhedlela. Ithi lensizwa mabefika kwaMashu, istradi sakhona nje kushuthi istradi esisodwa esibhekele sifika siphele lapha ngakubo wentombi. So imoto mayingene lapha nje vele isuke izofika ijike lapha ngakubo wentombi. Ithi ke lensizwa befike, ithi mayifika ingena bese fika ima, sekushuthi sekubani bafika ngabo around 7 yak 8 kanje, sekuvele sekumnyama. Bese ke isuka lentombi, iphuma lentombi emotweni, iphuma nje siyibeka ifoni endlebeni, khuluma nefoni, ikhulume nefoni ihambe, mayifika esangweni kubo bese iyajika iyabuya khona lapho ifika itshena isoka lawo lelisemotweni, tshele le ndoda le kade ngikhuluma nayo. Ithi yazi umama sebemthathile bamphuthumisa esibhedlela, manje la ikhaba akhile ukhiye bawushiye la kwamakhelwane. Ebesithi lensizwa ey manje sokwenza nje asambeni sibalandele siye esibhedlela. Besithi intombi ngeke mina ngisafuna ukugeza, ukhumbule bengingagezanga endlini, ngisafuna ukugeza yabona, ngeke ngikwazi ukuya esibhedlela ngingagezile, ngcono kube kuthiwa nje simficile umama, kodwa ngoba sebemhambisile mina ngifuna ukuthatha ukhila wamakhelwane ngigeze. Wena noma ungakhululeka ngoba vele uyavuka ekseni, noma ungakhululeka uhambe ekhaya, yabo xa mina uhambe uye endlini eNewland, mina ngizosala ngigeza. Uma sikhona isidingo ngizofona, uma sikhona isidingo ngizonyuka ngizohamba ngesibhedlela, ngizofuna imoto mhlambe kwamakhelwane ngithi abangisesibhedlela, noma ngizoya ekseni. Ayi ithi le ndoda nayo, inganakile, ahambe lo wesifazane eyongena kwamakhelwane, ebese yona isala iyahamba isibuyele emuva ngoba vele into ebizele yona bekuzothatha umama wentombi imusa esibhedlela. Ebese inhloso bekuyileyo. So ngoba sebemfica vele sehambile, akusafani sekungconywa na. Ithi ke lensizwa bese iyahamba, uma isihamba besihlangana nemoto nje la lesi strada esiza ngakubo wentombi, ihlangana nemoto beze beqhelelana ngoba istrada akusona istrada ngolo umgwaqo omkhulu, beze beqhelelana yabona iyedlula imoto bephambana ihambe lensizwa. Ithi mayifika endlini ifike ilale, mayifika endlini ifike ilale vele sokusebusuku. Bese kuthi ekseni ebesishayela intombi yayo ekseni nje before emsebenzini, ifonela intombi ingangeni ifoni, ifuna ukucheck ukuthi igcine yenze njani yini nesibhedlela and all that. Ayingangeni ifoni. Ngikhuluma ngomuntu mina obekuyintombi yakhe, hayi ukuthi bayajola, intombi yakhe leya ihlala nomama intombi uyazi ukuthi le ntombi iqonyiwe. I mean le ntombi iqome bani lo mfolo engikhuluma ngayo. Ngeke ngisho niyamazi nje, niyamazi, ngiyazi ukuthi niyamazi. Uma kisuka obesigeza lensizwe ihamba emsebenzini, mayifika emsebenzini iphinde imshayele futhi lo wesifazane around 8, hayi lungangeni ucingo, imshayele nangabo 10 lungangeni ucingo, ayidlulisa isikhashana, imshayele ngabo 3, hayi lungangeni nje ucingo, besithi mhlawumbe ugcine engachajanga ngoba ubehlenyuka phela lento kamama wakhe. Bese kuzothi mayisisendlini lensizwe ebusuku,
khuluma ngomsombuluko isibuye emsebenzini mayisisendlini bese iyafona futhi ifonela intombi ayilunga ngeni ucingo lwentombi ebese ivela ithi hayi awuthi ngifoneleni umkhwekazi wami noma egula nje awuthi ke ngimfonele bese iyamfonela hawu sawubona mama njani hayi siyaphila bengicela ukukhuluma noMpilo usethi kumkhwekazi hawu kodwa ndodana wathatha uMpilo la ngolwesihlanu wahamba naye wawusumbuza kimi manje ithi le ndoda ithi ke lensizwa yaqala yamangala yathi hayi no mama ngimbuyisile izolo ebusuku nakho ngesikhathi bemfonela bemtshela ukuthi wena usuvuka ukugula bakuphuthumisa esibhedlela so ngimbuyisile lapho vele ka ungibonanga wena ngoba ubuse ethi mama ethi bengivuka ukugula mina ngisesibhedlela ngisekhaya mina angikaze ngesibhedlela izolo bengisekhaya namhla ngisekhaya nje hayi bo mama izolo la kungena ikholi kuMpilo bengenaye ngisendlini eNewland kwangena ucingo lwathi uyagugwa lwathi wena usuvuka ukugula bakuphuthumisa esibhedlela so sathi masifika lapho sithi sifuna ukuzokuthatha sikuse esibhedlela sakufica sebekuthathile uthi mama ngaze ngesibhedlela nginalutho mina bengigula last week lapho engakhona esibhedlela futhi nje angiyanga esibhedlela angilalanga esibhedlela ngaya nje ngabuya anginalutho nje ngisendlini hawu uMpilo ngisho ngithi ngiyamfonela ucingo lwakhe ngitshela mhlamba kachachi hayi mina ngila endlini uphi umshonisephi hayi ithi lensizwa iqaleke nami ngixakeke ukuthi ngoba phela kimi ungenile uthe sawungena kini wathola ukuthi nina senihambile wabuya wathi ukhiyeni ushiya kwamakhelwane wahamba ungena kwamakhelwane ngamshiya mina ezongena kwamakhelwane ngahamba uthi kumama wentombi kodwa wena mfana ngoba mawumlethile uMpilo uyayungene nawe la endlini uyayungena noma uyayenza show ukuthi uyangena uyambona nawe uyangena yini ensizwa ukuthi ungangeni uthi ke lo bhuti ayi anginakanga mani ngenziwe ukuthi ngivele nje ngikwasho ukuthi ngiphazanyiswe nami ukuthi nawe uyagula so besitatazela nje uthi ke lo mama hayi anginalutho mina kushuthi uyiphi makuthi umlethile ngempela kushuthi uyiphi ayikwacaca ukuthi ngempela umama kanalutho kushuthi uMpilo lo befuna ukuyihambela indlela zakhe uzwanini isibindi nje somuntu wesifazane ithi ke lensizwa mabethi bamshayela kuMpilo hayi ucinga lungeni noma wakhe mayithi yamshayela ucinga lungeni umama bese eba nokuphatheka kabi kokuthi ayusho ukuthi ingane yami uyilethile la ayusho ukuthi ingane yami uyilethile la uthi ke lo mfo hayi ngimlethile impela hayi bedideke kanjalo ke nomama wentombi nayo lensizwa le bese kuthi ngakusasa mayilokhu imzama lensizwa uMpilo intombi le ayilungeni ucingo alungeni ucingo bese kuthi ngakusasa ngolwesibili ntambama kufone umama ebese ethi wendodana ufonela lensizwa ke le indoda isoka le laseNewland ithi ke lensizwa uthi ke lo mama ifoni yengane isiyangena amfonele ngoba seyangena ifoni yakhe umbuzo ukuthi ukuphi hayi ithi ngakafoni lensizwa ephinde fone lo mama ethi hayi usefikile ingane la ekhaya isifikile so ngiyayitshela ukuthi wena kadula bese ithi lensizwa bese lensizwa ibonga lokho ukuthi intombazane isifikile ekhaya ibonge nje lokho yavela yamblocker ngoba inasikhathi yavela yamblocker lo wesifazane iblock intombi ke manje ayifunanga nakwazi ukuthi ubeyephi kwenze njani nana yavela yamblocker nje yaphuma kuye yaphuma nje yathi ibhonqo iphunyisa ukuthi mayichaza ithi 1 ibisishaya uvalo uma ethi umkhwekazi wena ethi ayusho ukuthi ingane yami uyilethile la ngoba ingozi ake sithi ke ake senze isibonelo nje sithi le ntombazane njoba eyilethile lo mfo
wafike wayishintsha njengoba isiqamba amangi yathi umama uyagula nani wafuka wayishiya yayisithathwa lo mfo oyithathile ngoba kusho ukuthi ithathwe leya moto ephambane nalomfo mhlawumbe wayithatha bafike baxabana andise bafike baxabana lentombi nalomfo oyithathe kamuva lo ebiya kuyena bafike baxabana wafela wayibulala lomfo lentombi wayibulala uhamba wayitshinga kude wayitshinga nje la ayitshinga khona umama wentombi bezoma nje ngelo ukuthi ingane yami yathathwa usibanibani la bukani ingozi ingane yami yathathwa usibanibani la into abezoyisho nje umama ingane yami yathathwa usibanibani amaphoyisa bezofike sehaza kulomfo engasafuni lutho ngoba ngokwawo ubufakazi bugcwele mayitholakala ifile nje umuntu oqala ozoboshwa ilensizwa yaseNewland so ivele yashawa uvalo lokho ngoba sithema sikhuluma nawo sengitshela ukuthi yazi kube kwenzakale kanje ngiyakhumbula ngelilanga ngakhuluma ngendaba ukuthi kunebhadi elike livele lomunye umuntu ngangalibhala olunye udaba ngangakhuluma ngalo kunebhadi elike livele lomunye umuntu avakashelwe intombi uma isihambi sibuyele emuva bese iba nebhadi nje lokuthi mhlambi ibanjwe zigebengu inkuzo ukuthi zibulale vele umsolo oqala indoda lekade kuyona sikhuluma lokho ke nalensizwa so uma into ke ngixakile ngalosisi ke manje angithi insizwa isimblockile le yaseNewland ifuna ukuxhumana naye ixolise yaxolisa ke kumama ngoba abangisahlala nasekhaya ibisihamba nayo isisuka kwaMashiya yasamuhe so mayisi lokhu ixolisa ke namanje ithumelela umama ama message ixolisa umama bese ama message wadlulisela endodeni ewadlulisela kulomfolo bengixoxela udaba ngoba lo mfo uyiblockile intombi indlela ebalisa ngayo mangibuka ama messages indlela ebalisa ngayo lentombi iyayisola nami ngiyabona ukuthi iyayisola inkinga umbuzo uthi kanti yini ebiyenza ukuthi ijole pho nalomfo ijole nayo nanokuthi yini eyenza ukuthi ize isuso lomfo phansi ukuthi ayihambise endodeni ngoba bekuyihambise endodeni lona umuntu I mean indlela engcono ebingayenza lentombi ibingalinda kube umsombuluko ngakusasa ebesibuyele emuva ebesifonela lomfo ke ezoyilanda hayi ukuthi izisuse isoka lihambisa isoka ngemoto under the impression that lihambisa ngoba umama walesevuke ukugula angazi noma kushuthi mhlambe bekune pressure ebiqhamuka kuleli soka bekufanele libo or ngabe belisuka kude noma bekunkanjani angazi ngoba bekufanele ilinde lentombi bekufanele ilinde lentombi ilinde ukuthi kube ngakusasa ngomsombuluko ebese lo mfoma emsebenzini bese ihamba ke yona bese ifonela lo mfo omusha ke eyilanda angazi ukuthi bese kuneyani incindeze engaka lensizwa ke bengikhuluma nayo mayingichazela ithi ibiki imuzo losifazane njoba besendlini nje mayikhuluma naye ethi hayi ekhulume nocimba esethi hayi ngizokufonela mase ngisekhaya yabo ayengizokufonela mase ngisekhaya naye wesifazane bekhuluma nje ubuyazi le ndoda ayinakanaki nje indaba yokuthi ukhuluma nobani efonini yabo that is very painful waphela irelationship yalentokazi nalensizwa ebisemthethweni ebihamba kahle nje iqedwa into yesikhashana ngoba mawuzwa mawubuka ama message bekuyinto yesikhashana leyana engingazi ukuthi bese ngeyani ipreje ngaka ngiyangithi ke mina uma usilalela kwezinye zeindaba eziningi esibhala la intombi yakho umijola noma kukhona amashinane genze wenzayo uyibona early nje ngoba ezinye zezimpawu ziyavela kulezi indaba esikhulumayo uyibona early nayo futhi intokazi esilandelayo mayifunda lezi indaba isoka elijolayo libonakala early nje uyazi ukuthi mawuzolandela le channel yethu ukwazi ngisho ukubona indoda yakho uma kukhona ejola nabo kosisi bakho khona udaba engizokhuluma ngalo lwenye insizwa engithunyelelwe ngeyinsizwa ebijola nosisi wentombi
bahlala ekhaya yasemakhaya nje yasemakhaya ibijola nosisi wentombi ibithi misuka egoli ize entombini iyekhweni lawo lento kuyekhweni ibiqale ifonele losibari lo wayo bebonana samhwe intambama nje ifika imthatha imdephune ebese ebuyele emuva usibali bese iyenyuka ke isiya isiya esitolo sendawo ifika ithengisa utshwala ebese ifonela intombi yayo qala bese ifonela intombi yayo ithi ayisengila esitolo ngiyaphuza ngicela uzongihlangabeza izintombi izomthatha beye ekhaya kanti useqale ngosibari ngizolikhuluma lolu daba ngiyaye ngithi ke mina uma ulalela lezi indaba uma kukhona ama-shenanigans owezwayo ngentombi yakho uyakwazi ukuba calm akasekho ziningi insizwe esezike zisithinde zithi hey ngokulalela lezi indaba nje zasejele nani kuyasiza kakhulu mina nje kungisizile kanje khona ke into engifuna ukuyisho ngiyaye ngithi ke mina zintathu izinto obona ngazo uma intombi ingasakuthandi ezumnqamla juqu nje izinto azo3 kuphela uma intombi yakho ufuna ukuyivakashela noma ufuna ukuyilanda noma ufuna ukuyilanda bese ithi ucela ukuthi ungezi noma ngabe izathu singathini mayike yathi ngicela ukuthi ungezi namhlanje noma ngicela ungangilandi namhlanje noma izathu singathini siyajola lo ntombi. Number 2, uma umuntu wesifazane mayeke wathi make wathi ucela ukuthi nibonane bese ethi usafisa ukubayedwa hayi useyajola ukubayedwa indoda indoda entsha make wathi nje usafisa ukubayedwa ufuna ispace kubukwazi ukuthi indoda. Number 3, uma umuntu wesifazane eke waxabana nawe mhlambe naxabana imoya yaphakama yabaphezulu wayesekutshela ukuthi akasakufuni noma wakutshela ukuthi vela umnelisi noma engaxolisa ngakusasa ezekhala inyembezi zengwenya akasakufuni lo muntu khuleka akasakufuni usenayo indoda ngoba umuntu wesifazane uma kufanele nibonane noma kufanele umvakashele noma kufanele umlande uma esakuthanda uvele ethi woza ongilanda kodwa nginenkinga yabo ngisho ngene emsebenzini uthi woza kodwa ke mfethu ngoba ngingena ebusuku sizokwenza njani ngoba ngingena ebusuku shuthi uzongibona bese ngushiya ngemsebenzini ngibuye sibufuthi sibonane ekseni kodwa akasho ukuthi ungezi uthi woza ngizokushiya uma ke wathi nje ungezi khohlwa uma ke wathi usafuna ispace indoda leyo uma ke wathi akasakufuni bese exolisa ekseni lokhu ukuxolisa ekseni usuke sekuchazela ukuthi ngisakuthanda nawe kodwa ikhona indoda ekhona. Izintathu izinto ubamba ngazo umuntu wesifazane ukuthi ngoba enye into esengiyinakile umuntu wesifazane uyajola for no reason. Umuntu wesifazane uyajola ebekuthanda wena kodwa eyithuke seyijolile nje bese exolisa uzubona ukuthi lokhu ukuxolisa kusinsiye ku-honest lokhu ukuxolisa enze yonke into eyenziwa umuntu oxolisa okwangempela uyajola umuntu wesifazane for no reason ukuthi ke thina abantu sibuye singakunderstand lokho ningathuki ke manizwa umsindo okuhaza amanzi la ngiseplazini la eplazini ekuthiwa emkhosini Royal Sun le ndawo kade yaziwa ngokuthi umzimkhulu River Lodge ise Underberg ngaseBhulwa mawusuke Underberg ubheke emzimkhulu ilapho yiplaza indawo okwazi ukuthi uyibhuke mawufuna ukuzolala noma mawufuna ukwenza imshado noma mawufuna ukwenza nifuna ukwenza iparty noma nifuna ukwenzana iyiplaza nje inhle uma ufuna ukubhuka nansi inamba yakho na phezulu la kanye ne-email address yakho uzoyibona nje inamba yakho na ile screening indawo ke le enhle ngendlela eyisimanga okwazi ukuthi mulele khona ube nokuthula iseplazini izindlu zakhona zinhle ngendlela eyisimanga zakhiwe ngamaplangwe yakhiwe eduze komfula kuhaza amanzi njoba nizwa nje mawungabuka la nansi le ndawo
inkulu ke mawungabuka lapha umfula lo ushawa ngamanzi uthulele ububuka inyamazane la ububuka inkawu nanku umfula mude ke lo mfula umzimkhulu loya bese kuba ngama rooms akhiwe ngamaplangwe amahle ama rooms akhona nansi ya ihamba inkulu ihamba izishaye ngali ya uyakhona ukuyibhuka isazoba inhleke ngoba isazokwenza izinto eziningi kodwa niyakhona ukubhuka nizolala kukhona ama rooms angama single khona ama rooms angama commune anihlala khona nibe baningi ungakwazi uku-enquirisha ngale number ephezulu. Thank you. Nanka ama rooms akhona analo gesi lo ofakwe embedeni ama electric heater mulele uvula iheater ingubo ishise namashita ashise maningi kakhulu amanye sizokwazi ukuthi sinikhombise wona iyona le ndawo kade yaziwa ngumzimkhulu River Lodge njengamanje isibizwa ngeRoyal Sun emkhosini Royal Sun nanka ama rooms akhona yakhiwe ngamaplangwe amahle mawufuna ukuzoshaya umoya uthulele ububuka umfula ayikho into evale umfula uthulele nje ububuka umfula emaglasini niyakwazi ukuthi nichile la uma nibaningi mhlambe nifuna ukuzoyipholela ngamajita nihamba nabantu benu nizophola nihlale lapha ngaphandle nishise nenyama maningi ke anje ama rooms akhona inhle ngendlela eyisimanga siyabonga kakhulu.